Sanibonani guys, igama nginqobeleni Phasela Mazubela eIthonga angumhla ka-5 December. Guys, uPhinda-ke usemane wahamba uthenga isihlahla esincane ubhuti. Qede wamba umgodi. Wahamba-ke wayolanda uZama wamvala amehlo efuna ukumnikeza i-surprise phela yalesi sihlahla. Uthe nje methi nje surprise. Wathi uZama, hayibo kwenze njani? Wathi yabo lesi sihlahla-ke zamahlobo ngisithengele wena. Ngifuna ukuthi usitshale lesi sihlahla bese uyasichelela Zama. Ngifuna lesi sihlahla sibe isikhumbuzo sendodana yakho. Awu uZama guys, inhliziyo yakhe yamane yancibilika ebona kahle ukuthi hayi uyathandwa ngampela la. Ushilo kuPhinda ukuthi uzomele usethi igama-ke lesi sihlahla ebese siwumthunzi omuhle. Zonke izinto ofuna ukuzikhuluma nendodana yakho uzosikhuluma kulesi sihlahla lesi. Oh guys, uZama umane wathi uyazi ngesikhathi-ke ngilahlekelwa indodana yami ngimane ngabona nje ukuthi nami kumele ngife, kodwa ngiyabona-ke manje ukuthi-ke kukhona isipho esihle engiphinde ngasithola empilweni yami, isibusiso sangampela esiwuwena Phinda. UPhinda wathi awu futhi yabo lesi sibusiso siyimina angeke siye ndawo, ngeke ngikushiye zamahlobo, ngizobe ngila eduze kwakho, ngeke ngife. Hayibo guys, kubonakala ukuthi uPhinda la mazwi naye ayamkitaza ngaphakathi. Hhayi-ke akupheli-ke lapho, ngale uNtanzi-ke yena bekade endiwazile naye ebhekele phambili. Lapho-ke umfabo uMduduzi belokhu emlandisa ngokuthi kungani laba bafana laba akade bebathumele ukuthi bayoqeda ngosanele bemane nje babajikela kabuhlungu kanje. Ushilo ukuthi hayibo sibakhokhelile laba bafana imali enhle kabi, angazi ukuthi yini enza ukuthi bamane besikhiphe betshela usanele yonke into esibathume yona. Hhayi uNtanzi angaphenduli aqhubeke nokundwaza. Wathi ayibo wakwethu kwenze njani ngawe namhlanje? Wathi ngithuli ngiyacabanga la bafo. Yazi phela iy'nsuku zikaKhisimusi sey'sondele, kodwa yabona nje kumuncu la ekhaya. UZama hlobo kwakuthi mekushaya lezi khathi umbone ukuthi usayitatazela umntanami uyehlenyuka ulungiselela wona uKhisimusi, kodwa buka mina naye asizwani namhlanje. Wathi uMduduzi, manje ucabanga ukwenza njani bafo? Ucabanga ukuthi umane uzehlise uyoxolisa kuZama? Wathi ngixolise uZama hlobo mina? Wathi bafo kufanele yabona nje kuzomele sigeze nalo muzi, sigeze zonke lezi iy'nhlamba lezi enithukane ngazo, ngeke kumele uhambe uyozehlisa bafo uxolise. Hhayi-ke guys, uNtanzi kube nzima ukuthi azehlise-ke uxolisa ngoba phela uyile ndoda le ethanda ukukhothanyelwa, akakwazi ukuthi akhothamele omunye umuntu. Kodwa-ke kume kuza kwindodakazi yakhe-ke guys, siyazi ayi uNtanzi angadiliza ngisho intaba guys, esime iminyaka ngeminyaka. Uthe uZama hlobo-ke exoxela nefoni lapha emnyango, wambiza kuNtanzi wathi woza mntanami uzohlala la eduze kwami. UZama waqala ngokunqikaza kodwa wagcina evumile. Uthe nje ehleli phansi waqala umlandisa-ke ngey'tori zakudala, esho ukuthi ngesikhathi esanda ukuzalwa uma wakhe hhayi-ke wamnikeza yena uZama wabuka uyise emehlweni. Yila afunga khona kuNtanzi ukuthi sophinde ahlukane naye indodakazi yakhe. UZama-ke naye washo ukuthi baba, yazi emva kwalapho-ke ngangilokhu ngikulandela njalo kungabi khona ngisho indawo oya kuyona ngingekho mina eduze kwakho. Wathi ngangakwazi ngisho ukuhamba ungibambe imilenze mntanami, uhlezi unginankashele. Behleke-ke bobabili. Athi uZama, baba wangifundisa nokudrayiva sengimdala. Wathi mntanami, hhayi ungayiphathi-ke ngesikhathi umuntu usuneminyaka ewu-10 usupheka ukudla. Ngakudla ukudla kwakho mntanami, ngakuncoma ngathi ukudla okumnandi okudlula konke ukudla eseke ngakudla, ngisho ngiqamba amanga. Kwakubaba ha lapho wawukushiseni, kodwa ngathi nje hawu kumnandi ukuze ngijabulise wena. Baphinde futhi bahleka bobabili. Kubonakala guys ukuthi la bantu sebeqala ukuxolelana-ke manje. Emva kwalapho uNtanzi ushilo ukuthi mntanami ngiyakuthanda. NoZama wathi ngiyakuthanda nami baba. Guys kusho ukuthi ungabe uy'ngena iy'ndaba zabantu usala uphemile, usala wedwa. Yabona njengamanje uNtanzi benoZama sebezwana engathi abakaze baxabana. Lapho benzani iy'nto ey'nkuluni, uZama iy'nhlamba kade ey'thuka uNtanzi ziyababazeka. Hhayi uNtanzi-ke yena wenza okuwesa, wambulalela indodana yakhe, kodwa buka namhlanje bayazwana. Blood is thicker than water guys, blood will always be thicker than water. Kuyacaca bha namhlanje. Kube kukhona umuntu wangaphandle kwesengene wagaxala njengomsipha kule ndaba, kusho ukuthi kuyacaca ukuthi bese uzosala encela isithupha, umndeni usulungisile iy'nkinga zawo. Guys akupheli-ke lapho, uPhinda bekade ebhizi-ke washa-ke
iy'ngubo zakhe. Waqhamuka kuzama emphathele isipho naye. Necklace guys impela ethanda ukubiza ngoba phela siyazi lapha kontanzi imali iningi. Umane wajabula-ke uPhinda wabona ukuthi hayi cha, kushuthi kahle kahle useyiwinile inhliziyo kaZama. Ube nje ukuthi nje ngicela ukuphuza amanzi ewolintshi guys. UZama wanqaba. UPhinda-ke wangajabula guys, waphoxeka ebona ukuthi hawu, uZama ufike umthengele i-necklace kodwa uyanqaba ukumkhisa, kwenzakalani? Hhayi uZama-ke uthe mecofoza ifoni yakhe wathola ukuthi sengathi uSanele benoMbali bahlongoza indaba yokubuyelana. Wacasuka u-girl. Phambi kwaPhinda. Wathi yabona nje. Wathi bonani lapha efonini, methi qala uPhinda ufica hawu uSanele noMbali. Wathi hayi babahle abantu bo. Wathi bahlephi. Yabona nje uMbali uyisicefe. Sonke isikhathi mengizama ukujabula yena umane efike ngimoshela usuku. Hayibo guys. Wathi hawu yini wrong lana manje? Wathi nxa isuka mani. Yabona nje iyangicasula yonke lento. Waduba uZama wamshiya kanjalo uPhinda. Hayi uPhinda-ke waqhubeka wayiwashela iy'ngubo zakhe, kwangaba khona nje isimanga. Kanti u-girl akahambile, usayodla amathambo engqondo. Usafuna nje ukuthola kahle ukuthi yini le angayenza ukuze athole injabulo yaphakade uMbali angaphinda abe isiphazamisi empilweni yakhe. Ayibo guys, shuthi-ke uZama uhambile-ke waya kuPhinda futhi wafika kuyena-ke wazenza engathi-ke manje usemathandweni kakhulu naye. Washo ukuthi nje into engamjabulisa empilweni yakhe ukuthi kubulawe uMbali. Imagine guys. Wathi uPhinda ufuna abulawe uMbali? Hhayi mekuwukuthi kuzokujabulisa phela hhayi ubala lolo. Wathi hayibo ngampela ungakwenza lokho? Wathi hayi ngakutshela nje ukuthi ngiphilela lokho mina. Ngiphilela ukuthi ngijabule wena mina. Mekujabule wena hhayi yonke into i-right. Guys akamqabulanga uPhinda kanje uZama. Yazi unontela kuyena bengathi inkawu inontela egatsheni lesihlahla. Yeyi wamuqabula emqabulela nje ukuthi uvumile ukuthi ambulalele uMbali. Imagine uZama. Yazi lapho bengithi uZama useyaqala-ke manje usizoba right engqondweni njengoba esexolelene noNtanzi. Kanti u-girl usenamaqhinga amasha-ke manje. Ayibo sengiyamdabukela nje bandla uMbali ngoba kuyimanje akakabi ready ukubuyelana naye uSanele, usanokunqikaza. Kodwa-ke kuyacaca ukuthi kuyothi kwenzeka nje lokho iy'nsuku zakhe zizobe sey'baliwe vele ngoba sengathi uZama usebhizi-ke manje umakhela umakhela nje like iplan yokuthi aqashulwe. Guys yaze yavelela ingane yabantu. Lakho kuthola nina ukuphumula uMbali. Cause manje-ke akasayihluphi nanokuyihlupha-ke angalo Sanele. Kodwa-ke still uyazingeleka. Bayamzingela futhi akusiyena ngisho ubanele njalo lo uZama asenesikhwele kangaka naye. SekuwuSanele but still uyamfuna uMbali. Guys engathi ukuthandana namawele identical kanje kuyahlupha guys because meke nje kwalimala elilodwa hhayi leli lesibili sengathi impela komele ligcine selithatha isithembu mekuwukuthi lisaphila ngoba yabona manje uZama emqondweni yakhe uhlezi eyitshela ukuthi uSanele ubanele ngoba bayafana nse. Guys avela lapho kamazivela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time.